Yebo, kusile mthakathi, yebo kusile gogo Sithole. Sekunjalo, ngiyabingelela ekuseni. Masikhuluma ngokuyoqinisa noma ngokuyobethela umuzi, sikhuluma nawo amadoda engiwaphethe lapha. Ngibhizi, ngiyathakatha. Phansi la emnambithi ngiyathakatha ngiwuSibusiso. Nawo la madoda siyobethela. Lana sibethela sisuka senzela ukuthi umuntu naye engenile ngokungeyona imvumo yakho. Yebo kusile. Yebo kusile ndoda. Sipoki, phakama. Senzela ukuthi umuntu nayengena ebaleni la ngokungemvumo yakho. Sivuke ekuseni emile ekuseni, sigebengu, umthakathi, yini ongene ngaphandle kwemvumo yakho ebusuku, ungashongo nansi le ndoda, nangu lo mfana lapha. Kuyofana ngize ngisukela emnambithi ngize nalo mfana lo ngize naye lapho kwakho. Sikhulule lo muntu osemile egcekeni singazi ungene kanjani. Yebo. Kusile. Kusile madoda, siyahamba manje, kusile madoda. Ningathuki-ke imoto le, ningathuki madoda, sizohamba nje kakhulu futhi hayi kancane. Kusile madoda.